ngibingelele ogogo abangangami ozakwethu bingelele omkhulu bathandekayo ngiyambonga uNkulunkulu engigcinile kwazoba lesi sikhathi sanamhlanje noma kade ngilithanga kodwa ngithi mhlambe kulonyaka ngiyahamba emhlabeni kube ngithi hayi mavume wena bathandekayo ngibonge uma Mzulu okuthithile ngeza lapha endaweni yaseNtabeni kaJehova bingasaqali wayekuthithile futhi ngonyaka odlule u2022 bathandekayo uNkulunkulu emuhle akukho kumhlukanisanayo bathandekayo ngikhumbula incwadi izaga zesithathe sithi ndodana yami ungakhohlwa imithetho yami bese ngikhumbula mina ukuthi kambe njengoba uJehova esho kanjalo ngale ncwadi ngisahamba mina njengogogo kule ndlela uJehova ayithandayo ngibonge intombi yakhulisayo bathandekayo ngibonge nenhlonipho ngoba bathandekayo ubona umhlaba uyavumuzela intsha iyahamba kwazeka zonke imanga kodwa kukhona lapho kube ubone khona ukuthi okunye kushoda khona enhlonipheni bathandekayo uNkulunkulu ngibonge kulonyaka kunyaka wami 64 abakhona abanye abangazange besafika ku64 years bathandekayo uNkulunkulu emuhle angazi ukuthi ngabonga ngithini ngimthaka ngalesi sisu sami isisu sami seminyaka isisu sami sika 2012 engasizakala indaba engathi mangifika kuleli khaya la etabeni kaJehova nami ngisibika lesi sami ngezwe bathandekayo umehluko noma singaphelile kodwa nje ngawuzwa umehluko ngendlela esasithinda ngayo sasiyitshe kodwa ngezwe bathandekayo sengisizwa noma ngisihudula uthola ukuthi silule hayi njengendlela engangene ngawo nyakophelela ekhaya ngihambe ngisidonsa sibhlungu sithunukala yonke indawo bathandekayo uNkulunkulu emuhle ngiyabonga akukho futhi okukhipha enkozweni bathandekayo mina ngisayoni bathandekayo ngikhona eSayoni kodwa futhi uthi uJehova zonke indawo wonke amathempeli angawakhe sikhonza zonke indawo asixasane ukuthi ubani ukhonze Nazareth ubani ukhonzaphi ngoba umuntu osimkhonzayo uyedwa bathandekayo ngihlisa udumo kuba kusemandla namamsemandla ukuthi bathandekayo njengoba ngaze ngasaba ngonyaka ophelile ngathi awu ngingakhonzi khona mhlawumbe kodwa hawu angigcine mhlawumbe bengandla laba bayapha kodwa bathandekayo ngiyababonga abantu bakaNkulunkulu ukuthi bamukela noma ubani umuntu abantu bakaJehova noma ubani basiza noma ubani umuntu onenkinga noma umuntu onjani bathandekayo uNkulunkulu emuhle noma ngifikele ipolice lapho ngoba ngithe kodwa bakithi ngiseka kanjani ngingabe ngisakhuluma ngoba ithi izwi uJehova umuntu onamahloni nami ngizoba namahloni naye anginawo ke namahloni endaweni kaJehova ngoba naye uzoba namahloni nami bathandekayo ngiyabonga uNkulunkulu emuhle ngibonge nenkinga bafike bayithula la ukuthi bathandekayo nabantwana ukhona ixaxa kwengazwana kahle okwathi ke manje sengisukile kule ndawo entabeni kaJehova base bakhona ukubonisana bathandekayo kwanga sababika inqushuqushu wakabakhona nomuntu bayibona ukuthi urongi athi mama uyazi ukuthi manje mama kusho ukuthi nje bekuyiphuzu lapha mama u1 no2 awulungile bathandekayo ngoba bathandekayo sengakhathala inyanga ngabona ukuthi into engangisiza ukuthi ngiguqe phansi ngedolo kuze inkinga yami uNkulunkulu uJehova ayisolve ngoba uzothatha umzimba wonke ugcina usomanike kodwa ngantoni usizo ngingabona ukuthi ngivumelele kanjani kuthiwe nawe ukhokho futhi usendaweni ethize ngizochitha imali ngihambe ngishone khona kodwa angasizakala kodwa lapha bathandekayo ekholweni mangabe ukhuthalela ukuthi uyaguqa phansi uyawubona umehluko ngiyabonga basana